Everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap Series, and today we're talking about Umkhokha, guys. Zilokhu ikhale njalo ke laphana ke kuMkhokha, zikhalela ke umthakathi wodumo uMamzobe. Njengoba sazi ke, guys, ukuthi uGabsile utshela umfowabo uNdoda yonke into ekade yenziwa uMamzobe nabantu ke ababulala ngenxa kaMamzobe nokuthakatha kwakhe. Utshele uNdoda ukuthi uyena owadlisa ke umkhulu lwamaJudiya, waphinda umtshela ukuthi uMamzobe walokhunja, wamtshela ukuthi uMamzobe uyena owenza ukuthi uXolile akhiphe isisu, nanokuthi uXolile ke aze ayibulale kwakungenxa ukuthi uMamzobe wayefuna ukuthi ayoshada ke no Siphamandla ngenkani. So guys, waphinda umtshela ukuthi yena futhi uGabsile wantshontsha iphenti wrong. As you know ukuthi uGabsile wantshontsha iphenti wrong, eyitshela ukuthi amabusi kanti elika Nokubonga, base beyaxabana ke noMamzobe. So guys, uNdoda ke, guys, as you saw on the previous episode, ukuthi ke he went straight, wathatha izikhwama zakhe uMamzobe wathakatha ngazo, waqonda ngqo kuMamzobe, guys, waqonda ngqo kuMamzobe, wawumtshela indaba zakhe and commanded her to go and apologize to the Mthembuzi, ebese yophalazisa ke uphakathayo idliso, ngoba uyabona ukuthi cha, ubaba wakhe wadliswa uMamzobe. Uphinde wamsabisa ngokuthi ke uzotshela wonke umndeni imkhuba yakhe ke uMamzobe. Kodwa guys, ngicabanga ukuthi ke ibe yiphutha likaNdoda ukuthi ke angatsheli umuntu wasekhaya ngesikhathi sehamba eya kaMamzobe, ekubeni azi ukuthi uMamzobe inkunzi malanga yomthakathi. So guys, ukuthi angatsheli umuntu, that was the biggest mistake. Bekufanele mhlambe noma atshele noma ke unobuntu ukuthi this is what I found out. So now indaba ke ayaziyo iphakathi kwakhe noMamzobe kanye ke noGabsile. Ama teasers, guys, aveza ukuthi when uMamzobe was about to confess all her sins, a tragedy saved her, and Umkhokha strikes again kophakathwayo. We later learn ukuthi ke uDifa uzozama ukuthi ke ehlisa imoya emndenini wakhe ngaphambi kokuthi enze into enzima kakhulu empilweni yakhe, okuwukushaya isidumbu somntanakhe futhi. So guys, asazi bakithi, asazi, ngishiyela ninakele nani ukuthi nigese ukuthi iyiphi lengane esishonile futhi kaMamzobe kanye nophakathi wayo, njengoba sekuthiwa ke kufanele ukuthi ke ashaye isidumbu. Firstly, sizukuthi ke uMamzobe, when she was about to confess, something happened. So yini leyenzekile, guys, and iyiphi lengane eshonile kaMamzobe kanye ke nophakathi wayo? Ngicabanga ukuthi kuphakathi kaNdoda noGabsile, kodwa mina ngicabanga ukuthi umuntu oshonile uNdoda. But ke guys, do leave your comment below and share ukuthi wena ucabanga ukuthi kwenzekeni manje, yini manje siyenzekile manje, why uMamzobe futhi esephinde futhi waba saved again from ekutheni akhuluma indaba zakhe, akuphumele nje ubala ukuthi uMamzobe umthakathi, wonke umuntu azi. So guys, yeah, that's all I have for today. I love you so much and thank you so much for your support. Bye.